Sanibonani webaholi bonke besizwe sakwaZulu Natal weprofit yakwaZulu nobuholi bendabuko. Angazi umhlonishwa umdidiyeli umhlongo angeke ngimbize umhlonishwa ngegama. Kodwa kukhona ngifuna angicebise khona yena makungahamba le video yami izifike ngubuthelezi mina-ke walapha eMsinga kwaMajozi eMthaleni isigodi ngiphethwe induna uMbatha. Angizuyisho undaba ezithe ngiphethe angizomusho nje kodwa ngwamajozi isizwe sakithi usho ukuthi uzoyibonela-ke nabo ubuholi ukuthi kusho ukuthi mina ngingaphansi kwabo ubuholi. Ngididwa ukuthi undaba ezitha ukhuluma umdidiyeli wamabutho ukhuluma ngenhlamvu eziyophela. Uthi kuyophela inhlamvu bamfuna efikile uMax Makhanya lapha kibo phelela Zulu angikuzwa makuphuma kumholi lokho. Umholi bengithi uzothi uMakhanya ngokona kwakhe sesimvulele icala sithumela amaphoyisa ukuba amdinge amthola amlethe lakithi engamuse enkantolo. Angazi-ke noma uZulu usenenkantolo la azogweba khona abantu futhi umholi ongomhlongo ufanele nethi kuyophela inhlamvu eziyobe idubula abantu lengane ka-2000. Hayi angikuzwa mina mholi ukuthi uthini. Ngiyabezwa abantu bayakweseka mhlawumbe abanye mhlawumbe abacabangile kahle ukuthi inkulumo zakho zifanele nekhulunywa umholi. Siyabahola nathi abantu sibaholela nina njengesizwe sakithi njengesizwe sakwaZulu. Kodwa angizwa mina mawuthi kuyophela inhlamvu ngendaba kaMax. Kodwa futhi uwena oshoyo ukuthi laba bantu abasemva kwakhe uthini kanti? Wobani abasemva kwakhe ukutshela obani lokho ukuthi kunabantu abasemva kwakhe umhlonishwa umhlongo? Wobani abasemva kaMax abamtshela ukuthi akenze lezi zinto akazenzayo? Nakhuluma naze naqinisekisa ngezinto ezenziwa bethi. Ngapha nikhuza umhlongo ukuthi izinto lokhuzwa uMax ukuthi lezi zinto akakhulumayo zenziwa bethi. Nani nikhuluma inzwa bethi inibaholi manje manithi ekukhona abantu abasemva kaMax. Wobani ake sichazele bona kuqala before nithola uMax. Futhi sizwe sakwaZulu phumano odabeni lokuthi uMax akuphelele uZulu uMax akabanjwe. Kuyicala lokho enizama ukukwenza. Ngale kokuthi usexolisile. Kodwa nje lokhu ukuthi uMax akabanjwe banjelwana uMax abantu abanganawo abangekho emthethweni okubamba abantu. Abantu la eSouth Africa abasemthethweni okubamba abantu amaphoyisa. Akuvulwe icala livulelwe uMax bese uMax uyabanjwa. Maninzi kulokho enikukhulumayo ngoba lokho enikukhulumayo nikhomba ukuthi niyodukisa isizwe sikaPhunga noMageba. Nithi akabanjwe ubani uMax? Hayibo. Hayi mholi ngeke mhlongo hayi khona. Hayi bafa hayi noma ngwayinduna enkulu ke phela yakwaZulu umdidiyeli kodwa ngendlela okhuluma ngakhona ukhombisi ukuba umuntu owaziyo umthetho wesizwe wezwe. Uyaganga uMakhanya sonke siyambona ngokuhlambalaza inkulumo noma ngabe khona noma ngabazikho lezo nkulumo. Kodwa wena unalo nelungelo. Ubani okunikile leli lungelo lokuthi uthi kuyophela inhlamvu? Ziyobe buyaphi inhlamvu zibheke ephi idubula abantu? Hayi mina ngiqondene nawe-ke manje mhlongo hayi nawe uyaganga. Nawe nje uyaganga. Nebutho eliholwa uwe liholwa umuntu ongaboni emahlweni wena kusho kuwe mina mhlongo. Hayi uthi iziphi inhlamvu eziyophela? Ziyophela mayibheke ephi lezo nhlamvu? Zibulala abantu. Ukhona umuntu okumele abulawe ngokona kwakhe. Asibuyeleni emthethweni baholi. Asibuyeleni emthethweni nje asibabaholi asibuyeleni emthethweni. Noma ngingona kangakanani kodwa nawe mhlongo njengoba ngikuzwa mina ukhuluma ngenhlamvu ukhuluma zonke izinto enganambitheki. Kodwa mina ngeke ngivume ngoba unabantwana nawe kufanele ubondle nomndeni okumele uwondle ukuthi kuthiwe bulawa banjwa kuyophela inhlamvu ubhekwe nomhlongo. Ziyobe ziyaphi inhlamvu kuwe manje ziyaphi empilweni yakho? Ukhulumile. Uma kuyiphutho okukhulumile akubekwe ukuthi kuyiphutho. Usubuyaphi umthetho ukuthi kuyophela inhlamvu? Umholi omkhulu kangaka odidiyela amabutho kaZulu athi kuyophela inhlamvu hayi ngikuzwa mina mholi angikuzwa.